Namhlanje sila siNyus'iVolume la eshowe kumasipala waseMlalazi. Njengoba sishilo ukuthi uchungechunge siNyus'iVolume siUkhozi FM. Namhlanje sila eTown Hall, la eTown Hall yaseshowe, la sisho khona sithi umkhuleko womama. Bayakhuleka omama, bakhona obaba, bakhona abantu abasha, bakhona ngempela izingane, khona wonke umuntu. Ukuthi ke yonke into iqala kuNkulunkulu. La sesithi khona asiqale ngoNkulunkulu, sinxuse uNkulunkulu, sikhuleke kuNkulunkulu. Semkhulekweni ke womama namhlanje la behlangene khona bezokhuleka omama, sizothi uNkulunkulu sihawukele akuthi abantu bejabula kodwa baphephisa emgaqweni emakhaya bekhona ukuzwana. Asiwezoparticipate ngenkathi kune concert lena eyenziwayo Nyus'iVolume. Ukuqoqa intsha iyazisane lento ye social cohesion okuyinto esemqoka kabi. Kukhuluma nabantu abadlulisa umyalezo ukuthi ngenkathi seshoda amaphimbo azokhuluma kubona into eyokuphila nempumelelo, kodwa sikwazi thina ukuyithola into asiyisondeze eduzane sizokhuluma lelo vangeli ukuze bahlukane nalokho okubi okucekela phansi ikusasa labo. Manje lezi zilwane ofanele izoleyivikela abantu nemindeni nemphakathi zidinga ukuba sihlangane sikhuleke ngoba njengoba ephumile la eshumayela ubaba uDingiswayo. So ngomkhuleko lozokwenziwa lana siyabonga kakhulu ukuthi basicabangele ukuthi siyawudinga nathi umkhuleko endaweni yaseshowe. Umkhankaso ukuthi kugqugqumezelwe omama ukuthi baqine emkhulekweni ngalesikhathi samaholiday ukuze isizwe sonke siphephe, abantu abasha baphephe, bajabule bazibheke. Sibamseneke njengomkhandlu noKhozi ukuthi sithi kubantu abasha bezinsuku zikaKhisimusi sicela ukuthi bajabule ngokuzinakekela bazibheke. Uma kudlula umhla ka-31 December uqala umhla ka-1 January 2023 impilo iyaqhubeka. Ingakho sifisa abantu abasha bazonge bazinakekele baphokophele phambili. Ukhozi lethu sikhondla siyanithanda kakhulu, asifisa ubanisale ngaphandle ey'ntweni ney'nselelo enibhekene nazo kakhulukazi